Hayi ke story time magenge. Ngihambe ke ngiye elo lapha ya Estahe. Ngiyothenga inwele. Mangifika lo ngibone ngibone ku WhatsApp channel, yabo. And then mase eminyango sisi angibuza ukuthi ngize ngoba ngiclient laba. Ngithi ayi angiclient lamuntu ngibone ku WhatsApp channel especially so sengizothenga. Athi okay ayidlule futhi nanempela. Sambe. Hamba nosisi wami masifika cause kune board phansi elibhaliwe nje iscan, you scan a code okhokha ngayo. Nama details nje ayo yonke into kumatafula wonke. Okay ke sikhokhela inwele. Mase siya ewindini la kukhonjiswa khona proof of payment. Athi no mama athi sisizoba sithi naye asizwa ngomuntu. Sithi asiza ngomuntu. Sisize thina. Athi ayekho umuntu onisizile sithi cha sesikhokhile sikhombise futhi proof of payment. Bese ebiza intombazana angifuni ukuyimenshina la igama layo. Abize le ntombazana. Maybe iza athi ayize izosiza. Okay usisi kabuza. Aseyabuze futhi naye Nkosi yami. Nisizoba hayi sisho futhi hayi asizo umuntu sifike nje sabona ku WhatsApp and then la ngoba kuthiwa khokha itafula lo isukise etafuleni ama banking details. Sase ama banking details zakhokha asicela ubone proof of payment, abone proof of payment. Bese ethi hayi ke lizokhishwa yeni order. Futhi ngabe nankinga ayilikhiphe ke order. Emva kalokho selikhiphile iorder azenalo. Ngivula inwele okhisho sambe. Ngifike ekhaya. Okay, ngakusasa mase ngifikile. Ngifonele ihairdresser. Yabo ngifonele ihairdresser ngitshela ukuthi I know. Ngithenga inwele because ibhalwe ngaphandle 13 by 1 yabo. Athi no bengamele ukuthi uthenge u13 by 1 bengimele ukuthi uthenge u13 by 4. Okay ngithi I know it's fine. Advice yakho ukuthi thini ngibuyisele or uzokwazi ungenza ngalezi. Athi advice yami ukuthi ibuyisele ukuze uzophuma lento oyifunayo. Ngibuyisele ezwini. Mengifika lapha ya. Ngifike futhi nje ngiqambela story ukuthi no yazini hayi ngifike ngathenga inwele so lezi inwele zirong iclient sefuna ezinye inwele. Hayi abathi lo mama walapha ubathi kusisi. I can't recall igama la sis even though sengilazi phela manje, but I can't recall igama because umuntu ongisize out of the blue angimazi asazani naye shuthi bese ngenelela ngoba akekho umuntu shuthi bezosiza. Shuthi umufika khona fanele kube khona umuntu oze ngaye nje ozokusiza. Okay hayi ngichaze hayi bachaze bathi omunye umuntu bathi lo muntu ongisizile akekho yabo. Okay mengekho umuntu ongisizile ke ngicela umuntu ke ozokwazi ukuthi ke angenzele iexchange. Ayivule lo munye inwele ayibona ukuthi okay right. Ayivule nomunye athi hayi mina ngasho size right kodwa manje futhi laba hlezi bezoba nenkinga. Hayi ngiqale ukuthi inkinga zani sisi. Athi abafuna ukuthatha inwele, abafuni nje ukuaccept ukuthi inwele zibuyele emuva, bavamisile ukuthatha ama refunds. Futhi ke awayithatha i-refund ku special. Yes, engivele ngicikeke lapho ngingene ku WhatsApp kwi WhatsApp channel yakhona. Ngithi imake sisi umuthi ayithathwa i-exchange kuyinwele eziku special. Kusuke kwezinjani ezibhalwe because ku WhatsApp channel yakhona bayabhala ukuthi okay those ones they cannot be exchanged, there's no refund kuzona, but lezi ababhalile lutho ukuthi no refund no exchange nje bafaka inwele nje kwaphelela lapho bafana price, that's it. So kuba khona inwele ababa specific kuzona ukuthi okay you cannot refund them, you cannot exchange. Okay lezi ngoba ibhaliwe lokho ke bengiye ngize ngisuke la ngihlala khona ngize ngifike kubona inwele zami ngibe ngazi kahle ukuthi they cannot be refunded in cash and also I cannot be doing the exchange kuzona. Ngaxolisa hayi ke athi ayi angazi sisi ngicela kodwa ukuthi uyihambise kulela channel leya ngoba akekho umuntu okudayiselile. Ngihambise China lithathe China lithi we don't do exchange. Elokuqala this was on special, we don't do exchange. How? Ngithi mina but sanibhalile nje ku WhatsApp channel ukuthi azikho
angeke ngize ngikwazi ukuyi-exchange. I mean athi angibizele omunye umuntu omnyama shuthi ngoba mina naye azwani, yabo. Angibizele omunye umuntu omnyama ofana nami, hayi achaze lesi story lesi sichazo oluya ukuthi izinto ezisespecially abawenza ama-refunds kuzona and nama-exchange. Mase ngiyamchazela ukuthi ngiyaku-understanda lokho, kodwa kubaba specific ey'nweleni bona abayifakayo ku-WhatsApp channel yakhona ukuthi lezi ayenziwa i-refund, ayenziwa i-exchange. Kodwa kulezi bebengekho specific, futhi kube bebe specific bengeke ngisuke kwasendlini ngiye khona. Okay, athi sisi ngicela bandle ukukhuluma nalo yawuhleli lapha phansi, angikhombe kwelinye ijani. Ngihambe-ke ngokhuluma naye lo hleli phansi, hayi ngimchazele ayivula ayibuke, athi uyikamile lezi zinwele. Ngithi cha ngiyikamanga. Athi ziyabonakala ukuthi uyikamile. Ngithi angikaze ngiyikame. Asuke lapho athi ngiyazi akwazi ukungishintshela zona ini. Ngithi mina hayi ngoba ngeke uzokwazi ukungishintshela zona ngicela uvele nje uyithathe. Athi ngiyakwazi ukuyithatha, angilandele ezinye. Athi angilandele ezinye, yes angilandele ezinye ayiqhathanise nazo. Bese ngithi mina okay ke uthi ngiyikamile kuyayibona ukuthi zinjani. Athi ya uyikame ngesandla. Ngithi ke yes vele ngiyifithile ini, ukuyifitha ini ngiyifithile ini, nakhona ila ngibone khona ukuthi ulace wakhona awuhlehla ufikele emuva. Ulace uphela nje la into encane nje bengayi understand vele lento yokuthi by bani bachazani. Ngeze ngayi understand lapho ukuthi mekuthiwa by 1 sho into efika la, mekuthiwa by 6 sho into efika kuphi, by 4 fika kuphi. So ngi-understande lapho ukuthi okay sokhulunywa ngani. Bese ngiyasho futhi iphutha libe kumina. I totally agree. Ngicela ukuthi ke okay ningithathele lezi ninginikeze lo by 4 engudingayo bese ngiyakhokha ngitop up imali ukuze ngizobuyelwa ilezi inwele engidingayo. Hayi lezi njengoba uthi ngiyikamile, angizange like guys angizange ngiyikame, but ukuyifitha ini ngiyidonse bese ngizithi la ngibuke la ukuthi ulace imfishane, because uma uyithatha awuboni uma ungazazi, uma ungakazi uyinaka inwele ngalama terms akhona by 1 by 6 by bani, awubona ukunaki lokho. Ngize ngabona lapho ukuthi okay iqala kude ilace ifika la mhlawumbe ulace wakhona kodwa inwele iqala la. Yezwani, hayi anqabe, angimcela nqabe ngize ngicike ngisiyazi awuvele nje uyithathe ke lezi inwele uyidayisela omunye umuntu athi akafuna ukudayisela omunye umuntu, angisiza lo muntu lo okade ngisiza akeze ezongisiza yena la. Ngithi akahlangene lo muntu ade ngisiza ngalezi inwele lezi. Umuntu kahle kahle onenkinga la uwena because ngabe ngi-exchangeela lento lezi inwele uclient odinga by 1 if uzithenga because ayimoshakele ayi-installwanga as like literally nothing. Zisafakwe kuleyo nto leyo kuukuthi ngiyifake nje and ngiyakhumbula nokuthi ngithela ukubuka ukuthi okay ngeke ulace lo umfishane kakhulu uyisinqamo vele. So nje ilesi story sami guys, all I'm saying ukuthi if niya khona please be alert ukuthi uma uzo return into zakho kure ukuthi bakureturnele zona. If uzofuna i-exchange wesi I am not even making a loss in the business, but ngizo add imali ngiphinde ngithathe ezinye inwele. But no, uma wazi ukuthi usazophinde futhi mhlawumbe ufune ukwenza exchange, that means ngawuzokwazi ukuyenza exchange now. So ilokho nje bafethu, and I am so angry. Angifune refund yemali, bengifuna nje i-service right, kodwa i-service yabo iskak. I-service yabo was not okay. Yabo. So nje I was so furious. Ngize ngithatha leya video leyana ngiyasho ukuthi yabo lo mama lo ungijwayela kabi kahle. Uyangichaphaza kahle. Because imali vele singakuyena uyazi ukuthi ngeke ngize ngisho lutho. Vele imali singakuyena. But guys, please beware. If you're going there to buy your wigs, to buy anything from them, please know ukuthi you can never exchange anything from them, and also you can never get a refund from them. If uthenga izinto kubona, and if ukuthi umuntu okusizakile wa resign, that means there is no help that they're going to assist you with, because mina umuntu wangisiza ube off izolo uzowabuya namhlanje njengoba namhlanje sebengifonela bengibuza ukuthi konzakaleni kanjani nawe akasazi ukuthi uzongisiza kanjani, and angifuni lutho vele ke angifuni lutho abayigcine ngisho bengayifaka kwi-display zibona umunye, it's okay, kodwa nje i-service yabo ngiyakhala ngayo, i-service yabo yombhedo bane service ebhedayo.
Siyabingelela ngenza ukuthi ecela maqala ungene kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button wenza kwethu lana-ke lolu daba-ke olwabantu besifazane bathenga izinwele kodwa-ke nje yinto-ke enormal eyenzeka ngisho kuthiwa usesitolo uthi ucela ukushintsha into bathi le nto ngesikwazi ukukushintshela yona. Ngenza kwethu-ke mina nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.